Ukweseka umyeni wami noyinkosi yami kufana nokuphefumula kimi. Izimo zonke ziveza ubuhle nokuqhakaza kimi nalabo abaseduze kwami. Ngingokambulazi, nginguthobile Makhumalo Mseleko. I love this guy, right? I don't know, but I just love him. When ngathi sama twin because ungazi njengoba ngizazi asikhuluma into emediocre. Into engiyithanda ileyo engagement ukuthi you can tell me straight to time to mina ayikho right land ukuba khona kwakho kusiza lapho. uMakhumalo uyincwadi efundeka ivaliwe. Family yethu ifamily ongekuze uyiconfirm. Ngelinye ilanga umuntu right, ngelinye ilanga akekho right. I-unity iyona yodwa into engicabanga ukuthi iyaleka. Siyazama ngamandla ethu wonke kodwa asiboni ngasolinye ekhathini eningi ngoba sifani. Ngeke ngimvumele ukuthi ayenze yedwa le nto ngoba meke ngavuma ukuthi ayenze yedwa kusho ukuthi isizwe neningizimu Afrika yonke iyophelela kaMseleko uma ngase ngivume kuye ngokwamakhumalo. Yamthanda uhulumeni ondla abantu ababi, yamthanda uzanemali. uMakhumalo lesimo lesabhekene nazo zokuthi yena angakhoni ukuba nezingane zakhe ngokumbona kwami kuyena kuhlale kahle kodwa thina uthando ezingane zakhona la esembeni simnika lona kwenza ukuthi kube lula nakuyena ngoba nasimnika lo luthando olufanelekile njengoma wethu. What's going to happen? The faith that I have and the God that I serve, I know ukuthi ngeke azange disappoint. Ma, ngithi khuleka themba mina. Ngithembe wena Fathers. So manje mina ngiyakujaha. Cabanga mfethu.